Ay, angathi uzibamba wakho igagu Flexam. Kuphuka lapho. Ay! Mlando kamuhle. Hayibo. Yeah, what up, Jay? Yeah, what up, Jay? Ay, Kade ngibone lapha lana. Kavila, akuboni mina. Awukade ngibone. Hawu, Kade ngibone. kunjani mfowethu? Wangilahlekela ayi nawe. Mali imali kahleke. Amazi machaza. Machaza amaso. Ya mazi kahle. Mazi kahle.